Ayithi ikhothani zakudala. Dala ikhothani imali bezifaka la. Egcokweni nasematekini. Zifake yangithola. Indaba yokushisa imali yokudabula imali bengekho kudala. Bengayenziwa. Imali yahlonishwa le. Crown yahlonishwa. Yabo. Bebazi ukuthi imali makuthiwa ikhothani sifaka phakathi kwamateki, phakathi kwamabushulezi, phakathi kwama-private brand. Shama shingshwang. Oh yeah. Yabo color blocking. Ukuyithi izinja zakhona. Uthe yes. Shobani. Futhi shobani akayikhohlwa hayi. Velvet. Uhamba ilanga libele lithi. Wo mshanye DMD nje. Double mesoka sekhadi ushishintsha amabala. Yabo imali esikhathi like uhlobise ngayo awuyidabuli. Imali uyigeza ngeatramel. Lokugeza imali ngeatramel kanti atramel yes 50 rand yazo ama 50 rand thile atramel kanti ugeza imali usule ngeatramel wakho. Khithe atramel ubhala igama lakho ngeatramel. Yes balaba abantwana la nawe usulile kumnandi kusikazi. Atramel bechithwa mfowethu like umuntu ageze ngeatramel. Ya utabheka intaka ya nazo ageze ngeatramel usithela ngeatramel maqedwe yoshintsha. Ushayidele Samsung. Ya sashithi shayini teki futhi lapha phansi. Shamhlanje matchbox. Hayi mina ngicela ukuyibona ukuthi imali yashiswa. Hayi imali bengashiswa bafu. Imali beyifaka nje ematekini. Uyifake ematekini imali uhlobise ngayo uyifake phakathi kwegcoke private brand uyithi. Ngithola ya inava kwepetrol uyithi ifake la imali la igcwala indawo imali bakubona ukuthi hayi iyaqotsa imali la phakathi kwamadabula mesokwazi phakathi kwabomadiba shethi ula. Yabo imali ayidajula. Ngibongimangala mina manje imali seyishiswa le khothanza namhlanje. Chisa amahozimola. Thina ukuthi besishabo ngqo. Yabo manje swaye izinto lezi bekade sisihlonipha.